Sanibonani balingani mapungu namatshitshi igama lami ngingospooki en isizulu sifunda umbhalo wobuciko obizwa ngokuthi uju lwezizukulwane Sifunde izibongo zenkosi uDokotela Sibongile Zungu ezitholakala ekhasinile khulu namashumi amabili nantathu loku esithinge singisi ngopage 123 pambe ngokuthi sifunde indima noma ibinzalo okuqala kungangcono sikhaze amagama amabili athi isilo naleli elithi inkosi isilo ngumuntu ozalelwe ebukhosini inkosi ngumuntu onikezwe isikhundla mhlombe uma singachaza ngesingisi kungazwakala kahle lingane bafundi isingisi asincono kodwa ke ngoba la kunabafundi bakwezinye izifundazwe uthola ukuthi eesikoleni ufunda isizulu kodwa uma eseya ekhaya ukhuluma isisuthu noma ukhuluma isiSwazi noma ukhuluma olunye ulimi okungelona olwesizulu isilo Is when you are of a royal blood. It is when you have inherited the kingship. Inkosi, it is when you have been promoted or. It is when you become inkosi by association. Let's say you were married to someone obeganu chief, then you become inkosi because we do not have many words that are coined in isiZulu. In English, there is a difference between uchief. nenkosi inkosi kuthiwa yiking esizulwini bonke sithi yinkosi sibahlukanisa kuphela uma ngabe lo muntu ayinkosi yohlanga noma ayinkosi yoselwwa hayi ngicabanga ukuthi ngizamile bakithi asindluleni njengoba sizofunda lezi zibongo Sifuna ukuphendula umbuzo omude othim moya nengwijikwebu ibinza loqala injini kakandakanda omanxa kancaka othi ushayiswa umuhluzwa kwafana nokuthela amanzi edadeni igiya eliyaphambili liyangena eliya emuva alingene ugandaganda omagiya ayaphambili ugandaganda ongayi emuva Isihlahlahla esigabenge zithelo ezimnandi inguduza edukuze efwini kwakhanya yakhomba indlela kwabonana nemvukuzane zachwenza izichwentsizo ukuchwenza badelela abazazibona wagwinya amate udokotela wakhwehlela kanye zehla izihlathi umbuzo sesinawo siwenzile ngenkathi siphendula umbuzo obumayelana nenganekwane ethi unonsikelelo masingawubhalini phansi ngoba lokhu kuyingcenye yalo yale yavidiyo esiyenzile pambilini na njengomfundi owenza ibanga leshumi namabili bengizoqalisa futhi ngichaze ukuthi uyini umoya nengqichikwebu angizukunibambelela ngoba sesichazile kodwa ke bengizophinde ngibhale phansi uma sengingenesile bengizoqhubeka ngeqe ulayini bese ngibhala igama ngamagama aqhamile elithi umzimba bese ngiqalisa ngalolu hlobo isimo asisihle kunezingulumo ezinzima ezingaqazululeki Yingakho inyosi isebenzise igama elithi omanxa kancaka ngoba inxa kancaka yindaba enzima engacazululeki Inyosi ingathekisa udokotela ithi ungogandaganda oshayiswayo umuhluzwe okuchaza ukuthi kunokungqubuzana futhi uhlanga bezana nezinkinga azise igama elithi ukumuhluza lichaza ukushaya ngesibhakela noma ngekhanda iphinde sithole umoya wokuzimisela nokuphokophelela pambili ukugcamisa lowo moya imbongi isebenzise isimo sokukhuluma yaphinde yakhetha amagama athile ake siboneke nasi isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthi ialushini noma ialujini sesimo sokukhuluma sithi ukuthela amanzi edadeni nawa amagama inyosi ewakhethile igiya eliyaphambili eliya emuva alingene ukandaganda omagiya ayapambili ongayi emuva kama elithi inguduza elichaza ukuthi udokotela akanaso isingqe akahlali phansi uhlala ematasatasa kulelibindza ingwijikhebu ayibonakali kahle ngani ngoba inyosi ibicishilo ukuthi uDokotela uhlangabezane nezimbila zithuta kunokungqubuzana kunokungemukeleki kahle isizwe siyavungama mayelana nokuthatha kwakhe ubukhosi koge besikulindele ukuthi zizochwetsa izichwentsizo ukuchwetsa besikulindele ukuthi bazodelela abazazi bona sigulindele ukuthi ngendlela udokotela azimisela ngayo kuyobona ngisho nalabo abazimputhe yingakho inyosi isebenzise igama elithi imvukuzane besikulindele ukuthi zizokwehla izihlathi kulabo abalwa naye bazojapa binza lesibili uDokotela oDokotele isizwe ngemfudumalo abanye beDokotela ngezinsungulo uDokotela oDokotela isizwe ngentuthuko abanye beDokotela ngezibuko isizwe sonke siuzwile umjovo Usijove ngomjovo wothando wasijova ngomjovo wentokozo abangaphilanga yilabo asebeyoqakwa ngobisi awukho umjovo wabangaphilanga ngekhanda simo sihle sibona umoya wothando wokuthula nowokwaneliseka mbongi noma inyosi igqhamisa ukuthi udokotela unobuntu ikethe amagama alandelayo igama elithi imfudumalo igama elithi intuthuko igama elithi uthando naleli elithi intokozo iya ubona nomoya ogcamisa ukudumala nogulahla ithemba imbongi ithi bakhona labo abangaphilanga ekhanda imbongi noma inyosi ibaqathanisa kanye nezingane ngoba ithi yibona asebeyofunzwa bafunzwe njengengane bafunzwe ubisi aqulele libindza ingwitchikwebu ayibonakalikahle imbongi igqamisa ukuzimisela nothando uDokotela usibongile analo ngesizwe sakhe Nanoma kunjalo abantu abayincanye bengemanzi bakhona noma ikhona imithonseyana engakwazi ukulalela. Binza alandelayo sizowabhala phansi. Nanoma kunjalo qhubeka thisha, qhubeka mfundi. Sesisenzile isibonelo. Asibhaleni ke isiphetho. Sizobhala igama ligqame elithi isiphetho. Sibuyele ngenhla embuzweni siyobona ukuthi umbuzo ubekeke kanjani ukuze sikwazi ukusebenzisa lawa magama. Singabeka ngaloluhlobo. umpali uphumelele ukwethula umoya kulenkondlo sithola umoya wokuzimisela wendelelo nokuxwenza sithole nomoya wothando Ebinzeni lokuqala nelesibili umbhali akaphumelelanga noma imbongi ayiphumelelanga ukusethulela ingwijikwebu kwenzeke lokho ebesikulindele sokumalapho vela ngithi ngenze amabindza amabili kuphela kodwa ke akusho ukuthi uma ngabe kunenguquko mayelana nengwijikwebu ebinzeni lesithathu nelesine agusho ukuthi ngizogcina lapha kusho ukuthi nawo lawo mabindza ngizowathinta siyabonga nisa le kahle siyatemba nihlomulile ningakhohlwa sinamashaneli amathathu ngakho ke kuhle ne subscribe kuwo onke